Hayi ngeke mfana. Ithatha kanjani ingane yakamakhelwane yenziwe unkosikazi? Yo guys, sengibuka nje guys indlela mina engikhule ngayo. Like I used to be so afraid of omalume basendaweni nje yangasekhaya kangakanani ke obaba abadala. If they approached me bethi bayangishela, yo guys ngangizoba uncomfortable. Mhlawumbe ngitshela abazali bami because uyishela kanjani ingane yaka next door? Cause leyo ngane ikhule phambi kwakho and ikubuka as ubaba. So nje usamke mina uyangidida bakithi ngoba ikephi inkinga yakhe ngoba uyasho ukuthi unobaba. So what's her issue ukuthi athathe umuntu omdala kanje? But ke sana, let's talk about her saying ukuthi akavumelani noMacele ngokugcwele. Mayethi uMacele umseleko uyathanda ukuthatha endaweni. Cause uthi bona bahlangana ePlaza ePotchefstroom. Okay, fine. Let's say for some reason he didn't ask her ukuthi uhlala kephi the day behlangana ke ePotchefstroom. Naye usamke bangamtshela ukuthi uhlalaphi futhi akamazi. Wavele nje wamnika inamba yakhe bahlukana kanjani. Ngesikhathi ke sebekhuluma ke fonini and sebekhuluma bexoxa ukuthi okay uhlalaphi nani wabona naye umsele ukuthi oh okay hi man ngiyakwazi kini, that's like literally next door to my house. So in realizing that, did he say ukuthi engathi izoba inkinga leyo nto ukuthi uhlala like literally next door to my house? No, I doubt ukuthi uyiwasho lokho. I doubt ukuthi it happened like that, which means he doesn't have a problem with ukhetha endaweni. Uyathanda. Kungenzeka ukuthi umseleko bengamazi ugele, yabo ngoba uhlele umuntu obusy nje, so mhlawumbe akazazi ingane zomakhelwane and stuff. But yena she had to have known ukuthi ubani umseleko. Ne ukuthi uhlala eMzumbe futhi ushadile unamakhosikazi awu4. Because I'm sure they've watched a show before and mhlambe ubaba wakhe or uma wakhe they've made mhlambe a note ukuthi hey safunda naye usiyamazi and yabo banekhaya lana, you know, something along those lines. And if uyamazi usne, then obviously mhlambe she has an idea ukuthi uba uMakhele. So she could have refused ama advances akhe umseleko, but she didn't for her own reasons. Awazi yedwa umseleko uyakwazi nje ukuthatha endaweni because amantombazane iwona avumayo. Otherwise if uMakasine wanqaba, if uMakhe wanqaba, if uSamke wanqaba, wathi nje ayingeke baba ngeke ngikwazi nje ukunika inamba yami, ngeke ngikwazi ukuthana nawe because one umdala, secondly umakhelwane wami futhi ngiyakuhlonipha. Because ekugcineni kosuku men will always pursue nje abantu besifazane. So it's up to the women to just be like, you know what, this is beyond me. Lento leyo zama ukuyenza mina ngeke ngivume, ekhaya bazothini sengithanda nobaba wa next door, you know, that sort of thing. Because at the end of the day yena as a man ukuthatha endaweni kusiza yena ekugcineni because uyazi ukuthi then he doesn't have to work as much ukugena itrust yomndeni walowo nkosikazi azobe mfuna, or you know, building that relationship nalowo mndeni. Vele kusekukhona leyo relationship vele as umakhelwane ukuthi okay bayazwana as umakhelwane. So now as the husband kuzoba khona leyo leniency, kuzoba naleyo uzothandeka nje yabo, futhi bayamazi ukuthi unekhaya wakhile, they can see ukuthi nje ikhaya eliphilayo, yabo nje kuyaqhubeka, yabo nje baphila kahle. So obviously bazomfavorisha, yabo nje bazovuma, ngeke futhi kuzoba nzima ukuthi benqabe ukuthi ingane yabo ayithathe. So obviously kuvuna yena, and also ivuna no wife. Mase sikhuluma amaqiniso cause naye if ehleli lapha kamseleko and she's missing umndeni wakhe, she can easily just go aye kubo, yabo ayobavakashela, they can also come there. So it is good in that sense. Hi Kesana, when we move on Kesana, I do have to say ukuthi ngiyithandile indlela I'm welcoming ngayo unumber 5 uMacele. Waphinda futhi washo nje kusa early nje ukuthi nje
angamjwayeli kabi, angazami nje ukuzenza umngani wakhe, angafuni ukuthi amthande. Yena nje she must focus on into ayizele lapha kamseleko, which is to have babies and be a cute little wife. Guys, but shame angithandile nje ukuthi guys amtshele nje kusa early guys ukuze naye ugel lo ofikayo engalokho ephatheka kabi if akamsupport, if mhlambe eyithola naye esengasupporteki ngalendlela afuna ukusupporta ngayo. And then ke i-meeting ke kaMseleku nezingane zakhe, I'm not gonna speak too much about because guys I think at this point nje I just don't care what they do nje, because I don't support the way izinto ezenzala ngakhona, especially uMpumelelo ucabanga ukuthi uyazi ukuthi impilo isebenza kanjani, how women are supposed to be treated, but akazi lutho egcineni kosuku. So ayikho into engizayisho lapho, uzoyibonela yena because akamlaleli uma wakhe. I feel like ngempela if wayefuna ukuthi izinto zakhe ihambe kahle kwakumele ayithathe ne-advice kama wakhe, but yena wakhetha ukulalela ubaba wakhe because umbuka as uNkulunkulu wakhe. So there's nothing we can say, kuzobonakala. And any girl ngene empilweni yakhe uMpumelelo, I'm not gonna feel sorry for them. They know what they're getting into, bayibonile show and still bangena, so why we're not gonna feel sorry. Okay guys, when it comes to i-meeting kaSamke noma wakhe, into engayisho lapho ukuthi one thing I know, mothers will always come around no matter what you tell them. Bazokuseka nje, bazokuseka. Inkinga nje obaba bathatha isikhathi eside because I feel like they just want the best for ingane zabo. But sometimes mama bayaxegisa isandla in my opinion, because all they want is for their daughters to secure umendo nje because they worship umendo. Yo abazali, they worship umendo ngisho noma indoda injani yenzani. So imagine ukuthi how supportive they are if indoda inemali. So nje I'm not surprised ukuthi uMaSamke uyamsupporta. It's the dad engifisa ukwazi ukuthi ucabangani, like honestly hayi ukuthi like for TV, for cameras, like honestly ucabangani. But ke sana sizobona. And then sibonile the last scene of this episode, i-meeting kaMseleku noMayeni. And it was very important for me ngoba ingiphendulele nje imibuzo eminingi benginayo, ngangididekile nje iqala nje le season. So guys, uMayeni really got married in 2009 June, while uMakhumalo walotsholwa ngoFebruary 2009. Hayi ke shuthi phela kahle uMayeni was lied to. Kahle uMayeni number 3 and not number 2. uMakhumalo ke was right all along. Yo guys, kwaze kwanzima. No wonder uMayeni ene resentment engaka, ene anger engaka, especially towards uMasawule naye uMakhumalo naye ke uMseleku. But I do feel like she should channel yonke leyo anger towards uMseleku because uyena owishayo honesty, uyena owishayo ukuthi nje akhuluma be open, amtshele nje ukuthi kwenzakalani ekhaya, and not come up with stories about ukuthi what's happening. Because I do feel like if mhlambe she had known ukuthi uThobile usengenile, usephakathi, selotsheliwe, mhlambe wayezothi you know what nje angisafuna ukushada. Mhlambe who knows ngempela, mhlambe leso story baqhamuka naso ngoba bengafuni ukuthi ahlehle. Because why not be honest, usho ukuthi no uselotsheliwe usisi, and yeah, let's continue getting married. Umnikeze le option umuntu ukuthi ayikhethele whether uyahlala noma uyahamba. Bese kuthiwa ke uMseleku uyamthanda uMayeni. Hayi guys, mina I do not believe it, because umuntu omthandayo awumenzi kanje bafethu, like you really don't. So basically ukube kusakhona uMasawule, ngabe she is number 4. Yo, that's why I said in my previous review kwakumele nje angamfaki kulesi sithembu. It's clear ukuthi kwakusekuphuthuma, sekufoswa, because ngeke ukuthi uqede ukulobola umuntu ngoFebruary, ngoJune usuyashada. Yo ayibakithi ngaze ngamzwela. So nje I do understand why she left bakithi, because ubekhuluma noMseleku about imoto, whatever that issue was about, and then uMseleku had the audacity to say akakhulume noMakhumalo. So yo guys,
Nami mhlambe bengizoduba. I don't know ukuthi nami bengizo-reacta kanjani in that situation, but nje it's just bad all around. Obviously all the wounds are being reopened again, so uyagoisha shame sisi, but we are sending love and support again. Hi, that is all from me kule episode, guys. Nje, I would like to hear your thoughts on what you had to say about this episode. Please do like, comment, share, and most importantly, subscribe. Other than that, ngizonibona kule landelayo. Bye, guys.